Izibongo zikaMnyamana kaNgqengelele wakwaButhelezi. Inkayishana encane yasekushumayeleni uMashikisha ongandlovu zisele emachibini uwubisi olumadlanga olungenangwebi umqandeleli oqandelela izincwadi zilotshwe ngumalimade indlapha edlaphuna usomtsewu kasonzica umuntu kwazi kwase ngalele buthongo umqonqo wakithi okanomahina onjengabenguni basegudu bona bemakhanjana azilukuhlana usotantatha abantu njengothangazana umsuthu ongubo zimawanguwangu zinjengezabafundisi bephuma esontweni unkomo zagudla amaguma nangezimpondo ngoba zagudla awasemhlohlalanga okhishwe enqabeni yakhe wayephethele enqabeni kakhambi nomlotha isikhukhazana esimaphiko sifukemela amazinyane ngonyama phakathi kukagudla nkomo noceza unkomo zavu siyabaceza awuchithachithile umkhumbi kasigwabugwabu phakathi kwetshana isihlahla esimsithi sisithi umaxabane ezalwa ngubhambula sasithi unoziphangwana ezalwa ngunyanda umgaseli waqoqola zitha benziwe umzetshana benojantoni uzwanda lwakithi ekushumayeleni bebeluxokozelela abakithi ekugwazeni bexokozelelwa ngumxhwaphuna ngamalungwana exokozelelwa ngundabankulu kalukhwazi umankulumane kasumaphunga benomabhoka masiphula uhlabana ngolubekebekana abewuthethe kuzimema kamgencwa bathi imbeleko idabukile wena kanqingelela.